Intumana le iyasebenza esilondeni mangaphana unesilonda esingapholi esibhibhayo, isilonda esingafuni ukuthi siqoqeke. Into yenza wena uthatha le igaqana lezi uzithathe uzishise zibe umlotha ubese uyazigaya uzigaye zibe impuphu. Mase ziyimpuphu uzobe uyathatha ke uvuvuzela leyo mpuphu esilondeni. Noma wenze kanje, uthathe lokhu zona lezi igaqana ubese uthola umnenke. Inkinga ke lo usemncane umnenke lo, usemncane lo umnenke. Uthatha umnenke ukushise nomnenke ukuhlanganise endaweni eyodwa kube yimpuphu ubese unamathisela khona esilondeni. Leso silonda leso siyophola, uyokwazi ukuthi uphile ube kahle. Nalana ngiyasho ukuthi isilonda sisuke siqhamuka sesizoba yisilonda ngaphandle, kusuke kukhona ukugula okungaphakathi. Kubalekile ukuthi nokugula okungaphakathi sikushaye. Thola ke umuthi ekuthiwa unsukumbili, icishamlilo, icishamlilo ubese uthola ilenzana idangabane lomfula, ukupheka ukubilise kubile ubese uyakuphuza kuzokwazi ukuthi kubulala isilonda ngaphakathi, uthi usilapha ngaphandle sibe sifa nangaphakathi. Umthelela lo wakhona. Masiphileni ke sabahlali, kube kuhle kube mhlophe kukhanya kweyihlabathi zolwandle. Umaqethuka kama ungidinga ungangithola kule number 0839471856. Siyabonga.